Kim. Angefoni hayi yomdidudela ifoni yami awuthi ngithule uyayishaya noma cha mfethu ethi uyayishaya bona imifoni yami imali yami uzoyilethana ngoJulayi indawo ngidala ngizolethana u-1000 Tshela umfana la kudayisele le phone ngokuthi engaphinde ethathe angisatholakali umnyithi usevala amagate angithi bakhuluma udoti mase beqhumuza amagrebhisi ngihamba ngendiza mshini into eduma mangipress iphathini ngibadlisa ngamapayipi trip yami